Ngibingelela bokolo Mkhayongo TV, King SMC bafethu lona uyena ku Mr Delicious, uyena bafethu Shorty, uyena uTerrible. Ungibiza nje ngothanda ngalo, akunankinga ngizolamukela. Ngifuna ke sike singene kule. Kulolu daba oluthi uma usuke ungena ejele, into yokuqala osuke uyicabanga ukuthi ngizophuma nini. Uzothi ma ungakagwetshwa njalo mekufanele uye enkantolo, expectation yakho isuke ithi nje ngabe kusathiwa nje phuma, yabo. Noma ke usugwetshiwe futhi usuke ubheke nje leso sigwebo sakho ukuthi phele leminyaka ngoduke, yabo. But kunento eyangithusayo neyangimangaza, ngaze ngayibuza ukuthi kanjani. Uyabona ejele kunomuntu, kunabantu mina uthola ukuthi abangifica ngisase etoksini, abanye ngabafica khona. Uthola ukuthi umuntu uyaphuma, umuntu uyabona usephumile khona lento sengakagwetshwa aphuma. Uyabona kuphela ngisho 2 months na 3 months na usebuyile. Uma umbusi uzokutshela ukuthi hey iminyango akudlalwe iminyango. Hawu, akudlalwa kanjani manje? So mhlawumbe ake ngivezele, bakhona ke abanye uthothi umuntu usesigwetshiwe aphume uthi uyezwa kuthiwa nangebuya. I remember nje enye incident eyenzeka elinye leIndia esasinale ejele, mina ngalifica khona ejele. Lokhu lagwetshwa ngo93, uthe ngo2021 laphuma nje unyaka uqala futhi kwakula ko January February kanje. Lo muntu ucabanga usehlale from 1993 uyaphuma ngo2021, uyazi awuphelanga 3 months nangu ebuya. Uma umbuzo uthi awundoda, awu usuhlala isikhathi singaka la usubuye engangaka, ungapheli ngisho unyaka ke usemnyanga. Uthe iminyanga nothing for mahala eminyanga. Uthe eminyanga kuphaka kweminyanga nje wasivuka la ekseni siyophaka ukudla lapha iminyanga ukuzudla ufuna ukuthola imali. There's nothing for mahala, it's tough outside. Ithi nawe, yabo. Ingithuza nje leyo nto ukuthi awu, so lento ihamba ngayibuka ingaphakathi ukuthi kunabantu abangasakwazi ukuphila eminyaka, yabo. Uma thuze ephumile ngaphandle aphinde enze icala futhi ngoba efuna ukuphindela ngaphakathi. Ukuhlala nje eminyaka akasakwazi, usekwazi ukuthi ahlale ejele. Yini isikhathi esiningi kuye kube athi vele ejele uhlalile isikhathi or vele ujwayele ukungena phuma, yabona. Impilo eningi uyispend ejele kunangaphandle. So ejele la isakwazi ukuthi abe comfortable khona, yabo. Ngakutshela mina isimanga sokuthi omunye nje esasinaye ngaphathi wayesho nje nje akafuna ukuphuma. Njalo mase kusondela isikhathi angithi manje kwenziwa lezo zama program okusuke kwenzela ukuthi uma ufika kwi parole board laphana ulokuza ukwazi ukudedela uphuma. Yena akawenzi lawo ma program ngoba akafuni vele ukuphuma. Zibaningi ke izathu ezenza leyo nto ngoba
lo njengangikhuluma ngaye wayekhala ukuthi hey mina mangingaphuma ngafa ngesimo secala alenzayo. Uyabona umuzwa kona umphakathi nasekhaya. Uyabona nje ngakutshela isimanga nje nangomunye futhi naye ngisazi ukuthi wayekade egwetshweni but wayehlale nje iminyaka kakhulu. Waphuma naye wasikana esincane nje nanga usebuyile ukuthiwa usenukubeze uma wakhe ngokocansi. Naye nje umuntu ombona lo muntu asakwazi ukuphila eminyaka. Noma eselapha ngaphakathi ejele simbuzo ukuthi awundoda usungazwenza into kanje yabo detha indaba yasemnyanga iyaphetha. Waze wenza uyabona manje bese ningozi icala le rape le. Phakathi lokhuza ngolife udile kaje. Yabo. And u right ujabuleka nje bethu mina. Impilo yakhona okusho ukuthi yona impilo asekwazi ukuyiphila. Ngaphandle asakwazi ukuphila. Unenqaba nje yabo njengoba ngitshela ukuthi abanjalo abakhona lapha ejele. Omunye ethe ephume beshe ejele futhi ngizongiyabuya. Yabo. I-environment yasemnyango kuyena ayisahambisani naye. Usekumnandi ukuphila ejele. Ila akwazi ukuphila khona. Uthothi umuntu uyambuka la ejele akayikho into anganayo. Shange nqwaba yamateku nani. Yabo. Uthothi ubhizi nenhliziyo. Yabo. Kodwa meke waphuma abuye kube ngathi kadembi waphansi. Yabo. Uqale lempilo kade suke iphila la ebhizinisi zobengayenzi ngani ke eminyaka. Ngoba nayo ibuye ibe inkingana. Kunento sayezathi ukuyikhuluma ukuthi sikhona ngaphakathi ukuthi uyazi njalo ngoba usuku nenhliziyo nje usejele. Ikwenzela yonke into nani. Mhlambe ni busy niwenenze lezi zinto zama-phone sex uyabona. Siveza lento yokuthi lento ye-phone sex le umuntu wesifazane ngibone ngathi usukumlola nje. Ngoba phela inqwaba amadoda la nyango. Uzoyenza lento yenze lento leyo athi kazoyifunela umuntu. La ngaphandle usejela ubone wena. Uma ekutshela ukuthi ugesi ubungekho ngoba uthe uyamfonela ifoni ingangeni ugesi ubungekho. Uzomphikisa kanjani ngoba awukhona usejele. Yabo. So into engizama ukuyiveza kileyo ukuthi kunabantu abangasakwazi inhlobo ukuhlala ngaphandle. Bahlala nje kumnandi ukuthi ahlale ejele. Iyona impilo asekwazi ukuyiphila leyo. Yabo. Okubhlungu ke uthola ukuthi uthe ephumile mhlambe wani umuntu wesifazana naye wavele waba pregnant umuntu wesifazana. Usebuyele ejele nje umuntu wesifazana upregnant ngalapha sefuneka ondla ingane yedwa. Not ukuthi uboshwe ngephutha uboshwe ngamabomu ngoba akasakwazi ukuphila eminyaka. Yabo. Mina ke bengiye ngithi umuntu onjalo engathi angazi ngenza kanjani ukuthi akucele lokho noma isenkalo ukuthi cha ngicela ukuhlala ejele. Uyabona? Ngoba yabona phela umuntu okanjalo lo muntu lo umuntu osuke engenza noma yini mekuthi uphumile ukuze abuyele ejele. Ukuya ejele mina ngibone ngathi akungcono aphindele ejele uyadeserve. Yena ngala ujabula ufile. Ngoba iyona vele into abeyifuna ukuthi aphindele khona. Yabo. So kunabantu abanjalo and angifuni ukuqamba amanga mina
nami leyo nto bengithuza ukuthi ayibo uthande nje ukuhlala la kule ndawo nje abo bakhona abantu abanjalo nqa so okwami ukuthi ke lezi zinto ezinjalo izinto engingazi nami ukuthi ngathi mhlambe singayigwema ngayiphi indlela ngoba lo muntu usuke kanjalo nje ngeke uzumshintsha yabo so izinto ezinjalo ke ogcina usubukusho ngenhliziyo ukuthi lo muntu usho ukuthi ayisekho into ayicabangayo empilweni uthanda nje ukuthi ayihlalele lapha sewantanta ke wonke ama-director ushawe nge-transfer wayisoshawa nge-draft wayiswale akutshela time la ngiphuma le ferryeni again yabo mayiphuma la nje kuthiwa uxoxa leyo nto yitsheni mhlawumbe indoda eyayihamba boyinda abantu ukhuluma ngamajele ngoba uhlala khona vele ngeke uzamshintsha impilo yakhe ukhulele khona uyogugela khona and yazi into engiyibuka yazi abantu umuntu casting nabantu ekuthola unjalo makuthi ukhulele ejele uthola ukuthi mdala kodwa akagugi angiyazi le ndawo kanjani yabo uzobe esekuthela iminyaka nje uthi lo muntu umdala kanje yabo noma mhlawumbe ukudla okudliwa khona noma yini noma mhlawumbe ungatholwa ilanga kakhulu noma yini ngoba lapha nakulalwa ntambama kulalwa hangilalwa ntambama kulalwa emini ngo2 nje ngo2 2 kuyavala kusuke umuntu usangasuka lapha ethi edrobheni aphinda abuye so bakhona abantu abathanda leyo mpilo leyo asakwazi ngempela ukuphila ngaphandle i-environment nje yasemnyango useyahluleka ukuphila khona usekwazi ukuphila ejele kuphela so yilabo bantu ingakho ngisho ukuthi kube kuthiwa kunendlela yokuthi umuntu asho mhlambe noma sefike enkantolo ethi ngicela nisese ningivalela nje unomphela ngoba uma ephuma lo muntu usuke kunama possibilities ukuthi engenza noma yini mayesefuna ukuphindela ejele ngoba uzohlala ngawenza ama program lawa angaphumi ngeparole makuphela iminyaka ayigwethiyo bazomthethela so aphinde la ngaphandle afike enza isigabeko futhi aphinde angene ngaphakathi yabona so into enjalo nje into enjalo and angazi bafuthi ngoba ngisho ukuthi iyangithuza kwamina kodwa ayikho into indlela engingenza ngayo ngoba into eyi reality khanya kude TV ngabibo